othanda uxolo. Sinayo-ke ithi ngibambe edala ungisondeze eduze entathakusa. Sikubingelele sikwamukela emsakazweni Ukhozi FM. Sokalisa. Yebo, menziwa njani? Siyaphila kunjani? Hayi siyaphila. Phela thina sikwazi-ke kothanda uxolo. Siyathuka-ke manje mase sizwa kuthiwa hayi insizwa iy'mele iwuletho okuhle. Sicela usibeke esithombeni nje ukuthi ubani-ke uletho okuhle. Uletho okuhle umfana nje omncane wasendaweni yaseNyukhasela osizweni owaziwa kakhulu-ke eqenjini othanda uxolo owumholi walo. Ngisenguletho okuhle ngifuna ukwenza into entsha ngiba ukuthi inhlanhla ikhona yini. Ubukade usebenza ney'nsizwa ney'group neyothanda uxolo manje usuwuletho okuhle. Kunjalo. Ukhulele kuphi nendawo? Ngikhulele endaweni yaseNyukhasela osizweni. Ngizalelwe khona. UngowaseNyukhasela nje. Okay. Wafunda khona waphetha khona umatikuletsheni? Konke nje ngikwenzele khona eNyukhasela. Wasuthi wena uyocula umaskandi? uNkulunkulu washo ukuthi mhlambe ungiphile isiphiwo kanye nethunya zakithi. Ukuthi ngishaya umculo kaMaskandi. Ufundisa obani isiginci? Umuntu ongifundisa isiginci ngingasho nje ukuthi into engizalwe nayo. Isiginci nje sathengwa ngathengelwa ipholisa elaliza kubaba. Ngeke ngisho ukuthi ubani sibonga ngoba ubaba usebenza ngamakhamba. Sangibona ngishaya umthanyelo. Ngithengele isiginci ngasishaya isiginci. Hayi ngeke uphinde ulikhohle leli phoyisa. Angeke ngisikhohle. Yes, isona sasiphethe noma kwakuyesinye. Ngithe ngicela ukuphatha sona lesi. Ezinye ngibe sengiyithengela ke mina ngemali engiyitholile. Awushaye sona leso ke ngisiza. Khuluma Jobe, hayi akadlali lo muntu nezingane. Yabona bangahlala nawo lensizwa yona insukwana nje embili aya mashana ngisidinga. Ucela ukuthi isiginci into yokudlala. Okay, so ke wena ke usitholile ke isiginci wasukhetha ukuthi uhambe uyoqopha iCD ube uthanda uxolo. Shuthi sisiwami into eyenzeka bengihamba ama competition. Ngawina ama competition. Ngisizwa njengeke ngize ngikhohlwe ubaba umngani uyikho konke ke ngixolani mfana Ncineka bangirecord ialbum yami yena yedwa uxola Ncineka lo simazi mfowalo ngozi kahle abahleli bencimbi basho njalo so nje angazi uMcineka ukuthi ngiyombonga ngani ungiveze kakhulu emculweni namanje nje ngithukile nje ngoba ngila kungenxa yakho uMcineka ukuthi ngize ngibe la ukuthi nje walibona italent kuyivela kancane ukuthi abantu abanjengomcineka bengaya endaweni yaseNyukhasela eselokishini bebone uMaskandi cha ngimtholela isigqoko ngalokho. Okay, imuphi unyaka enaqala ngawo ucula? Ucula ngiqale kube ku2010 album yokuqala ngirekhode ngo2010. Okay, asiphume ke manje kothanda uxolo size uletho okuhle. Usuka kanjani kothanda uxolo usuyoba uletho okuhle? Shuthi kusuka kothanda uxolo ngibo uletho okuhle ngibone ukuthi ngikwazi ukudlala zonke izandla nje esidingi ngathi ake ngenze okuhlukile kothanda uxolo ngoba othanda uxolo banoshunwa bathi ngiqhamuke nje nami uletho okuhle. Awuba nomunye ushunu kanjalo sisona. Okay, sitshela ke ngearomat. Ngiyathanda isihloko salesidingo lale aromat. Aromat ngikhuluma ngomuthi ngiyahloniphisa ngikhuluma ngomuthi abantu besifazane abafakela thina abantu besilisa bathi basifakela aromat kanti umama ucuthe nokuncane nje okuwumuthi ukuze ethola amafa so ngiyasho ukuthi ngikwenzela konke kodwa wena ngifakela umuthi ufuna amafa ngiyaphuza kahle so ukuze aromat kubantu besifazane iaromat umuthi not ispice. Kulungile ke ngifuna nje usebenze nobani ke kule CD yakhe aromat? Osami ngicela nje ukudlulisa ukubonga kakhulu kuNtuthuko wakadladla engenze nama backing umzala wami uBobo umfana wePiki uZakhele Mshelembe uQhawekazi Dlamini uMasomana abafana bamahawukela Thuthani Ndlovu company ilelo K Media impucuzeko